bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Kulukuthi uKhala sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili nkezo mina umfeza kuntuthu ngakhumalo bathi ila sibona amagumede mhlabe mangabe usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment kanjalo futhi nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu ikhala laphana ngokuqhaqwa ekwengoma yayo laphana insizwa esincane laphana emcula maskani laphana insizwa eyazakhela udumo engomeni yenkosi amagcokama laphana kwealbum ethi Dear Diary laphana kwingoma eyayiwu number 1 eyayithi ngisemlanjeni insizwa laphana eyazwayo emcula namaskandi ngelika mgijimi laphana ke kunengoma ephumile laphana insizwa laphana uMjabulisi osafikile futhi naye endimeni yomculo maskandi ogalelekile laphana kule album yakhe entsha aqeda ukuyikhipha laphana insizwa ikhala ngokuthi ke lensizwa ifudumeze ingoma yakho njengoba injalo laphana ihambile eyafika yabhala ukuthi kunzima ekumaskandi mawusaphemba yebo lengoma yaziwa kodwa sengaza thatha istyle nensimbi ngoba kunjalo wasethi lengoma kaMjabulisi amawele eyami nje ngqo ngayikhipha last day isihloko seyami sasithi sizokwemulisa ikhona online ungazwela uqhathanisa lapha insizwa ikhala ngokuthi lengoma impela eyona ingoma eyaziwayo uyena umuntu owathatha wayifudumeza laphana wayebuyisa kushuni kamaskandi kanjalo futhi enensizwa naMjabulisi useyithathile futhi wayenza kwaba yakhe kodwa mhlambe emakuthi awuzazi lezi ngoma ngizothi nje ukudedelela zona kancane for 15 seconds ukuze umehluko phakathi kwazo asiqale laphana kwingoma yakhe umgijimi bamba la yabo buhle bendayo alala ngamajiji ngane yabo buhle bendayo alala ngamajiji ngane Ngiyathemba uzwele ukuthi lengoma ingoma evele kade ikhona njengoba insizwa ichaze lapha ukuthi ingoma eyaziwayo hayi ukuthi ingoma efika nayo kodwa nje ngifuna ukuthi uze ingoma lapha kaMjabulisi nayo eshaya lapha ngamawele lapha ukuthi wena mhlambe uthini kuyafana okanye mhlambe kuhlukile noma ku wrong noma kukho wrong ngoba naku ingoma eyaziwayo kodwa nje ngale ukuthi siqhubeka ake ubambelana uzwe ingoma kaMjabulisi umnandi nentindalazi ngathi nasencekisiwe ngiyathemba isivele yakujabulisa lapha ingoma kaMjabulisi angazi ke mina ukuthi mhlambe kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba asihlala lapha no comment section kungichazela ukuthi wena ubona kanjani ngalolu daba ngazi ukuthi izona ezihamba phambili bekade sinethulela zona sishisa kwezisenkeze ungakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bese ngilandela ku Facebook @radionkezo niziphathe kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu Mama, where